Babukela emakhaya asinibingelele ehlelo elikhulu uhlelo olukhulu madoda iRed Dog Entertainment. Siphinde sabuya futhi kulonyaka njengeminyaka yinye endlula lapho siyenza khona uhlelo olufana lolo lapho sihlaziya khona umculo wesintu ngolwimi lethu. Sibheka nje zonke izinto ezithe zenzeka kahle ngonyaka ondlule endimeni kaMaskandi. Siyasenza nje irecap yazo zonke izinto ezenzekile ezinhle nezimbi. Sibheka nje ukuthi mhlambe ngabe uMaskandi mhlambe uthatha yipi ishape njengamanje uma sibheka endimeni kaMaskandi. Hlala njalo nje mbukele ekhaya unethezeke subscribe lapha ya enkundleni zokuxhumana zethu futhi wenza ama like ucomment comment. Sitholakala lapha ku YouTube ku Red Dog Entertainment la usithola khona ku YouTube. Ngihamba naye ke la Mfokabiyela Mfokabiyela siphethe namhlanje mfowethu haya sikubingelele enyakeni omusha mntaka baba ingasazani mntaka baba yikho ukuthi ke sibuke mfowethu izinto ezithe zazinhle noma zahlala umxhwele ngonyaka ophelile unyaka ka2025. Mhlambe siqale nje mfowethu usithatha usibeke kuma album abawakhiphile abaculi bakithi bakaMaskandi. Kwahamba njalo kwaze kwayofika mfowethu emshadweni kaKhuzani igigaba nje ezinhle abathe bazenza ingxabano bathe ukuqhela kuzo Maskandi siyababona indaba zemntalapho ungathi ayisasebenzi kakhulu. Hamba mfowethu nje ungene ugxile nalapho udlule uze uyosibeka kuKhuzani emshadweni wakhe. Mfokabiyela uMaskandi asiqala nje la kuthena uMaskandi usuthathe ishape la uMaskandi udominate khona. Especially masibheka kuma sales kakhulu especially inkundla zokuxhumana. uMaskandi ungenye yamajandra edayisa kahle kakhulu enkundleni zokuxhumana okwenza ukuthi ukhule kakhulu usabalale ngendlela abantu kade bengayilindele ngakhona abanye abantu. Uma ngabe singathi siyabheka siqale emva nje sibheka kuma album from ngonyaka ondlule abaculi abaningi kade sibalindele ukuthi bazokhipha bakhipha ngempela noma abanye beza ngamasingle abanye beza ngama album nokuthi kwanakeka nje ngicabanga abanye bakhiphe kaningi ngesikhathi esisodwa ngoba abanye kade benza lento ukuthi basebenzisana nabanye abaculi. Masingabheka nje ubaba uSomnandi uma ungabheka mhlambe ngonyaka ondlule ngenzeka ube involved eingomeni noma ezithi ama EP noma singathi mhlambe ama album aza abe la kwa3 or 4 ngonyaka ondlule ngoba kube nala neingoma eziningi la abazenzi lamakhumbule ngonyaka ondlule kuye kwaba khona la bekhipha khona ingoma la behamba khona no uShwi nomkube khumbula lezo ngoma lezo ngoba khona izingoma I think uzenze noma Qhinga ubani bathu ba nomashi bathu ngalo mfolo uthakacule isitale sisifane sakhe lesi uye wayenza singafika ukufika ngomnyaka uye wenza umsebenzi kanjalo kanti noba umgube naye sikusambona enza kanjalo ngoba kuze kobuya ini iqembu ama SAP la ehamba khona nobaba ucela zinike nokinto ethi nayo futhi kade sayigcina kuyibona sisabona futhi nama clip nyana la sibona khona uShwi noMtekhala endaweni eyodwa mhlambe la sekuzofika uDecember beperforma mhlambe emcimbini owodwa lapho uMtekhala abhekenza khona ilaunch yakhe nokinto ethathe abalandeli yabajabulisa kakhulu ukubona ubaba uShwi noMtekhala bendawonye emva kwesikhathi iminyakanyana la ngaba ngathi kuhambe khona bathi bangaba nokungezwani kahle mhlawumbe kodwa futhi lokho kuye kwabuyisa ithemba kakhulu endimini kaMaskandi ukubona ingqalabutho efana lezi zithi futhi zizama ukuthi sikhomele zithelana amanzi nokuthi mhlawumbe sekulindele ukuthi sobabona futhi lapha ya emdletsheni emcimbini kaMthandeni bese mhlawumbe sobabona futhi besebenzisana inhlelo zazi kanjalo kodwa sakubona mhlawumbe kwenzeka noma mhlawumbe kwenzeka thina sasingekho emcimbini sasola amaclip mhlawumbe ale mhlawumbe ale yonto leyo kodwa nje angwabonanga ama video aveza ukuthi bagcine bakwazile ngempela ukungena stage bobabili nje bokulindelekile. Sihambe njalo mfethu sibheke manje uma sibheka uMaskandi ikho lento yokuthi abaculi laba esingathi mhlambe yibona kade bebambe intambo yibona kade mhlambe singaba sithatha njengabantu face yoMaskandi okukhuzana noMthandeni baye bathatha isinqumo sokuhlehla kulento yokuncweka lento yezimpi zoMaskandi. Abanye khona abantu kade bengayithanda ngoba khona abantu wona mfowethu abalandela umculo kaMaskandi ngenxa ukuthi bathanda lento yani
yokunweka leyo ukuthi abantu bekube lento umuntu mangabe lento ezinye azisho umthandeni omnye ukhulu umthandeni kube nezinto azisho ukhuzane abantu bakuthanda umculo ngamaskandi uma unjalo kodwa sibona isinqumo sawo amaciko esithatha ejazini siyaphuma kulento nokubona umthandeni ngathi uhlehle kuqala yena ngene ukhuzana wabuya ke naye I think wamemezela ngonyaka omdluli noma ngonyaka loyo naye cha uyahlehla empini zomaskandi nakwenzile ngempela futhi noma uzingoma zakhe impela uyabona uhlehlile noma ubheka mhlambe kuma social media akhe kuma page akhe uyabona ukuthi ngempela uthe ukuhlehla kule yanto then ke sifuna manje ukubheka impact ukuthi umaskandi wona qobo uma ngabe siubheka ukuthi usizakala kangakanani ngayo lento leyo ukuthi abaculo abayibona abayiface ngoba uma ngabe ibona bechubeka beyenza lento yokunweka nabanye abaseza bazokwenza kanjalo kodwa uma ngabe bona bezoyihlehla kule yanto nabacula baseza bazofika kanjani bathathela bagcina khona bona so sibona ke manje sekunabaculi abafikayo abancane bathi befika nje bafike benze kahle benziwa yani mabheka abaculi afana noNkeshemba omafika izolo olimit abafike njengamanje abafana umjolisi bafika benza kahle bangena endimeni bakhanda ukuthi ayisekho le yanto yokuthi kunoqhawe lami abalandeli sebabheka ubani ukuthi ufuna support ubani ngoba uqhawe lami kodwa sekunento kumaskandi ethi shaya ingoma sikusupport okuyona into enjani eyenza manje ukuthi umculo kamaskandi ubone ukuthi ngempela uthatha enye shape njengamanje akusabuka umuntu ukuthi ubani uyafika ayusumuntu asendimeni kodwa kuthiwa shaya ingoma sisenzeni sikusupport ingakubona abaculi abancane njengamanje abangaqashwa nokuqashwa mfethu ngeke babone even emcimbini kodwa mawuthi uya kuma numbers ezingoma zabo online uyabona ukuthi ukuqashwa kwabo emcimbini kungabonakala ngoba emcimbini akhambisana nalokho esikubona kuphi kuma numbers online mina bengizothi uma ngabe abahlali bemcimbi bengake bezame ukuthi abaculi bebaqashe ngendlela baphethe ingoma ngakhona kulowo nyaka lowo ngoba abalandeli bayawuthanda kakhulu umculo kamaskandi ene ingoma mangabe ihithile uzwa ngawo beyidlala nawe ndeni noma ngabe kuthiwa umculi akanagama uyayifikela endimeni kodwa unehit esikhathi leso mthatha umbeke emcimbini uma engena ngale ngoma yakhe leyo eyihit uyawubona umehluko okay abantu bayithanda lento lo muntu bayamazi ingabe mhlambe akaziwa yena kodwa ingoma yakhe iyaziwa mangabe ingena stage bedlala abantu bakhumutha kule ngoma lenazi nangu lo muntu onjani ocuwa le ngoma bese kuzoba nento ethi mfethu engikhathazako ngabahleli bemcimbi ngokungabalansisi ngokungabalansisi indlela abaqasha ngayo abaculi angiyiboni ibalance kunabanye abaculi ongababoni emicimbini isikhathi esiningi uyabona nje kwaba nesikhathi la ubona khona ulimit ngonyaka ondlula angimbona kakhulu emicimbini elezana umjolisa angimbona kakhulu emicimbini ngonyaka ondlula ngikhathaza futhi kakhulu ngoShumla Insizwa Shumla Insizwa omunye wabaculi oshaya ingoma ngempela engoma enamandla kakhulu futhi umele lo Shun lo uShun kaBhemuzu sewumele kuyangikhathaza kakhulu ukuthi abahlali bemcimbi bengamniki amandla ngoba ukukhuthazeka nokukhuthala kulento ukuthi ayenze naye udika kwenzani ukuthi eyibone ukuthi iyamsebenzela iyamfakela imali ngoba umculi njengamanje abaculi benza into enhle kakhulu okade ngikhala ngayo ukuthi umculi bangawuthathi ngodumo ukuthi ngifuna ukuduma kodwa bawuthatha umculi bazi ukuthi mawungabe ucula usebusinessini umsebenzi yisinkwa lesiyana ungafuni ukuduma ngoba kuyenzeka ukuthi uphushe ezingeni lokuthi udume yabo abantu bekwazi kodwa imali ungayenzi futhi awusake ebusinessini ngizokubekisela nje mhlambe ngomunye umfowethu sisasebenza naye kakhulu yaziwa la ekhaya futhi nabantu abaningi bayamazi uVarasenja uVarasenja waphusha umculo wakhe ukubekisa ngaye ngisho ukuthi ngiyaphoxa kodwa ngibekisa ngomuntu engithi mhlambe ngiyamazi ukuthi kubantu nabalandeli bamaskandi bayamazi uVarasenja ama radio station amaningi wahambile bayamazi uVarasenja kodwa mawubheka ukuthi umculo awufikanga la ngendlela bekaphusha ngakhona yabona okusho ukuthi uphusha kakhulu igama lakhe kwasala ini ibusiness yabona baningi abaculi abakanjalo namanje siyabona uJava Zemnike
ngiyambona ukuthi manje usuyangena kubantu udumo lwakhe nama numbers in terms of ama sales akhe online at least manje sicishe ngathi kuyabalance although ngafiki kahle ngoba uJava zinike uyi-artist elikhulu kakhulu elaziwako eselusebenzela kakhulu uMaskandi futhi kodwa ngesikhathi sendlule ubona ukuthi uJava zinike uyaziwa manje uyadlala left right kodwa ubona ukuthi in terms of ama sales la kumele adayisa khona enze imali akuhambisana kulingana yabona yila sithike manje khona umculo sedume kakhulu kwendlula ini umsebenzi wakhe asithi mhlambe umsebenzi wakhe udume kakhulu kwendlula yena yabona kodwa kuyi-vice versa kwehlukene lokuthi manje umuntu enzani kuphakame igama kunokuthi kuphakame ini ibhizinisi ngoba kufuna umculo ube ibhizinisi kunokuthi udume wena waziyo kodwa ebhizinisini la kumele khona ukuthi ukwenze imali ungakwenzeli la kumele mhlambe uqashwe khona ungaqashwa online la kumele udayise khona umculo wakho unjani ungadayisi lokho kusuka hamba kungabalansanga abaculi abazame ukuthi nabangena emculweni shaya ingoma enamandla ingoma ezokudayisa ungamane yazi mfethu ungamane mhlambe ingoma idume ingoma iyenza ama numbers online idayise kwendlula wena kwaziwe ingoma kakhulu ibe idayisa kwendlula wena artist igama lakho wena ngoba the time ingoma yaziwa iphakama kakhulu kusho ukuthi ikwenzela imali ukuthi ngokwe business wise iyenza kahle but ngegama lakho ayenzi kahle kanti ke vele iyona into abaculo kumele bayingenele emculweni abangenele ibusiness ukuthi bekwazi ukuthi badayise bekwazi ukuthi umculo ubenzele imali basupport imndeni yawo bavusa imizi yobaba emakhaya bese uthi igama labo liza ngemuva igama lizobuye njani lilandele ngoba mawubheka abaculi bafana noma Fikizolo kube lesikhathi eside la becula khona benganayekile ukuthi yibo ingoma zabo kodwa ingoma zabo zidumile zaziwa zidlalwa osho besidayisa kakhulu kodwa igama labo liye ngavele ngiyacabanga umculo wenza njalo uSicebi naye kwafika emculweni wala ingoma zakhe zafika khona zaphakama ngempela zangena kubantu yena engaziwa abantu bezele bemphambanisa nomfollower wakaZanele yabo bethi hayi na inkosi amaqhokama kube kungeyena bakhomba umuntu wrong okusho ukuthi ingoma zakhe zihambe kakhulu zaya kubantu kwangahamba yena okuyinto enhle leyo uyayibona so uma sibheka mfethu sihambe sabheka abaculi njengamanje ngicabanga ukuthi bakhona amanye amajandra amanye ngicabanga ukuthi afuna athathe isibonelo kakhulu kuMaskandi akangibekisa mhlambe ngamajandra ijandra yegospel amajandra yegospel ngicabanga ukuthi ifuna ibheke ithathe isibonelo kuMaskandi sinama artist gospel sinojumba aba artist asadumile sinothina Zungu sinontanzi already untanzi I think wenze kahle ukwenza umcimbi ngonyaka ondlule uwenze lento engifuna ukuyikhuluma amaciko egospel awazame ukucreate imisebenzi for bona njengoba uMaskandi yabona uMaskandi manje benza uMaskandi manje babona ukuthi ayeke sirla kakhulu ukuthi sibheke igwili abantu abahlele emcimbi thina ama artists iqobo lwethu sizohlela imicimbi siqasha oza kwethu yabona umzukulu unemcimbi uqasha uMaskandi abanye bayangena bafike bafake mhlambe namanye amajandra amancane but uMaskandi abaningi balithola itoho through bani umzukulu as Maskandi artist umthandeni unomcimbi wakhe manje ama-artist amaskandi athola umsebenzi through bani omunye uMaskandi uhambale bonke encane banemicimbi bobongeloviki kade bewenzile ngizona ethi ikupona zakho izobuya kulonyaka ngoba singanayo unyaka ondlule uthi izobuya kulonyaka lo naye uyi-artist kaMaskandi kodwa ucreate umsebenzi for ini abanye uMaskandi bengizothi ama-artist egospel awayingenele yanto ukuthi acreate imisebenzi akhona ama-artist amanye azovela egospel amaningi acula kodwa manje awakwazi ukuthi athole ini ilokuzana mhlambe i-platform ngoba abathola abakwazi ukuthi beqashwe yabona nje khona lo mfolo ulungele ubathi uhlongwane umfana wamahlongwane obekade ujumbo emphusha ngonyaka ondlule maqala unyaka umbona ukuthi uyamzama uyamphusha noma uthi wena ubona khamba unyaka kongathi akasabona bonakala wayefike kahle lo mfana ngengoma eyayinkulu futhi wayefike kahle kodwa kwasho ukuthi i-industry afike kiyo yabona inalento ukuthi ngiyengibona ngazi ukuthi ineyifundisa too much le industry
mhlambe kufuna ukuphathwe balindwe ukuphathwa no ngicabanga ukuthi bathathela phansi kakhulu ulimi lasekhaya kakhulu uyabona mawucula ngolimi lasekhaya ungacula isilungu uyabona abakuthathele ekhanda kakhulu uyabo ngoba abaculi baningi abaculi abeze beza becula ngolimi lasekhaya becula le gospel yasemakhaya yabona hayi le gospel isilungu le ekhona ejwayelekile yabo becula le gospel yasemakhaya ukhona ukuthi bayahita kodwa after 2 years abasabona hayi ukuthi abasekho endimeni but abasaqashwa because ukuqashwa okwenza ukuthi uye kuma concert yizo izinto ezizokwenza ukuthi ube relevant sikhuluma ngoma Mhlenge Mhlaba yabo sikhuluma umama ukholeka uyabona sikhuluma ngosisi ubani usisi lo ngomkhohlwayo wayecula ingoma mina wayeshaya kakhulu nje ngesikhathi sika Sahara naye wayekhona abathu bani nangomkhohlwa usisi lo egospel abaculi nabo abafike benza kahle endimeni egospel kodwa ngicabanga ukuthi into eshodayo njengamanje ile engisho ukuthi akube ukuthi nabafuna ukuthi igospel ibe relevant ihlezi khona abaculi afana noDumi Kokstad Jumbo ubaba Stezi uZungu nabo umfana lo wantanzi nabanye abeke bezame ukuthi bebe nemicimbi yabo la bazokwazi khona ukuthi benike abanye abaculi begospel iplatform bafake namanje abaculi bamajandra njengoba maskandi benza okay sithini ke ngoba omaskandi bethu siyababona mabenza imicimbi bayabadonsa laba baculo babalayo begospel bayabadonsa bebalethe la emcimbini kuzokwenzekani laba masebenza imicimbi yabo kuyomukelekana ukuthi bewudonsa umaskandi bewulethe emcimbini yabo omaskandi bane support eningi omaskandi bokucala bane support eningi vele kuzobaphoqa ukuthi uma ngabe uwumuntu owenza umcimbi uthina Zungu uSigwili uyabo ubaba wenza umcimbi wakho angisho uzowenzela eKZN vele la ungakhona khona uyabona kubantu bakini uwenza umcimbi uyazi ukhuzana nefollower eningi uyamdinga ukhuzana ukuthi azokubalansisa yabona umcimbi wakho kwenza ibusiness angithi kodwa lo mcimbi lo umcimbi wegospel yabona umcimbi lo ungekho gospel kodwa udinga lama giant omaskandi azobhalanisa umcimbi wakho udinga lama giant lokuzana eGqom azobhalansisa inazana udinga ama giant angalabo lokuzana kulo mapiano azobhalansisa umcimbi wakho nje ubona benza ubona ogatshene emcimbini yabo befike bethi ngifuna uZungu ngifuna uJumbo ngifuna uThina Zungu ngifuna uNtanzi babheka ukuthi okay this is the 4-5 artists aba gospel ngoba abalandeli bakhona abandeli abathanda umaskandi but still bayithanda gospel yabo bafuna ukubalansisa ke mothi okay akabe khona uThina Zungu akabe khona uJumbo noma ke ubona ukuthi le micimbi yabo okwamanje into esangikhathaza kakhulu le micimbi enze umaskandi usabona amagama awodwa kulabe gospel yabo oSigwili nje babonakala abekho baningi babafiyunyana but nawungabheka umuntu ofana noJumbo akaphela pheli nombona manje noThina Zungu naye ngathi soyangena ngathi usemningi kakhulu kule micimbi le useyabonakala lo mfolo engifuna ukukhuluma uDumi Kokstad akabonakala yabona angazi noma mhlawumbe ukuthi kufuna ukuthi ube umuntu ongathi uunderstand umaskandi more ukuze ukuthi bekwazi ukuinclude la kule micimbi umaskandi angazi mhlawumbe basenza lento isho ukuthi mhlawumbe abanye bayiphilisa isilunga begospel mhlawumbe abanye bayiphilisa isilunga bafuna ukuyisondeza kakhulu kulento zesintu nalokho ngabe nomthelela ukuthi ngokuthi babheka ukuthi umaskandi umo esintwini kanti bona ngale gospel bahamba bese bathatha inkolo ngoba nabo uyabona nabo bengizothi mina kubona abazi ukuthi umculo uyibusiness asisho ukuthi abasuke ekukholweni ukukholwa kube ukukholwa kodwa umculo uyibusiness because you have the talent to sing yabona uma ngabe ufuna ukuthi wena ucule nje ungakhokhelwa ungenzi business go to church go hamba church uyocula kuma press team emakwaya ne church vele right lapho ngoba awufunzi business but the time u recorder once you recorder you must know what you are in the business now yabo once you recorder music your gospel now you are in the business you must keep udayisa ufa online use businessini so sekumele wenzeni manje sekumele wazi okay sekunendawo zokuthi la kumele manje umculo wami uzongifaka khona kodwa lokho akungasho ukuthi
ngoba mina sengibona ke le ngiku event yomaskandi lokho sekungenza umuntu ongathi angisayene ikhona uyayibona. Okay mfowethu siyakuzwa mfowethu futhi indlela oyinabe ngayo ngiyethemba mfowethu onendlebe uzwile mntaka baba. Ngiyethemba impela uzwile ulalelile weza ukuthi ikhamba kanjani. Kodwa ke mntaka baba kunento oke wayibalula indaba kaShwi noMtekhala. So ngifuna ukuzwa ngolwakho uvo ukuthi ubona kanjani wena, ubona ukuthi mhlambe sisangakulindela ukuthi uShwi noMtekhala ebuye mhlambe ngabonakala emaqenjini nabo besebenzisana. Ithini into yakho ukuhlaziya lapho nokuphawula ngoShwi noMtekhala? Lela Shwi noMtekhala mhlambe incike mhlambe phezulu kwegaba elithize. Okokuqala incike phezulu kwabahleli bemicimbi ukuthi bahleli bemicimbi bayabaqasha yini uyabona, ngoba the more bebaqasha mhlambe ukuthi baqashe uShwi baqasha uMtekhala njalo kancane abadibana emcimbini incindezi izoba iningi kubona balandeli bazothi siyayifuna le yanto siyamdingisha umuntu noMtekhala. The more incindezi iba iningi because uma incindezi iningi from online inkundla zokuxhumana ayikho enough, but incindezi le izobathola face to face bakhanda abalandeli bethi sidinga uShwi noMtekhala izofika incindezi. Le nto izokwenza ukuthi ke benzeni ke bawubuyise ubani uShwi noMtekhala yabona. So mina ngokuhamba ngizothi kakhulu incike ekutheneni abahleli bemicimbi bayabasondeza yini la abazobaqasha khona betholakala bezithole bendawonye bona esikhathini esiningi. Lokho kuzokwenza ukuthi le yanto iyehle njani, ngoba sometimes lento inencindezi ukuthi wena Shwi uphila nabanje njengamanje, wena Mtekhala uphila nabanje njengamanje uyabo. Ibashaye kanjani nje mfowethu ukwehlukana kwabo uma ubheka izibalo mfowethu ekudayiseni ibalimaze kangakanani bebona bebodwa lento yokuhlukana kwabo? Kakhulu ibashaya kakhulu ngoba uShwi waqala wenza sengathi mhlambe kungcono uyabo. uShwi waqala wenza sengathi kungcono vele kwakulula kuye futhi ukuthi asheshe aqhubeke yena ngenzana ngempilo ngoba wayevele kuyena leader kuyena futhi odlala isiginci yabo abuye abheke. So umsebenzi wakhe bongekho nzima kakhulu ngoba ukubheka bevele kwazi ukuleader kwazi isiginci esazi yabo uyena umuntu bekadosa intambo. uMtekhala bekungelula ukuthi asheshe abuye kodwa uShwi ngenkathi eqala ebuya i1 ngoba wayesevele ekhulumile kubantu kwase kubonakala ngathi uMtekhala uyena obe wrong, abantu bamamukela. Masihamba isikhathi futhi kwabonakala ukuthi abantu futhi abeneme ngoba abahleli bemicimbi ngokukhumbula kahle ngenkathi le qembu lihliphika nabahleli bemicimbi abathize baba nesandla la baqala khona benza ini beqasha uShwi hlangothi beqasha uShwi kakhulu emicimbini. And ukhanda uShwi uyaqashwa uMtekhala akabonakala. Okay fine uMtekhala vele akabonakala ngoba mhlambe akanazi ingoma, siya understand yabo. Kwahamba kwazophuma ke uDogs uMtekhala noDogs namaqatha uyabo. Ngoba khona ingoma uMtekhala asanazo kodwa still wangaqasheke emicimbini yabo. Wabonakala uShwi lokho enjani eqashela. Kodwa mawubheka ama numbers akhe online futhi anawo lento ethi manje abalandeli baseneqhubela elithize lokuthi abayithandi lento. Kodwa ngokubuya kukabantu kaMtekhala ayedwa kuphinde futhi kwathi kwenza abalandeli bathi hayi yazini baxola kancane ukuthi hayi kwangathi mhlambe kwangathi bayamukela lento ukuthi okay hayi labantu labasebahlukene kodwa noMtekhala ikhona into ayenzayo enhle esithandayo somsupport noShwi ikhona enhle ayenzayo somsupport. Kodwa ke futhi bengizothi mina abathi nakhamba isikhathi abeka bambuyisa uShwi noMtekhala kodwa engapheli uMtekhala engapheli uShwi mantombazana. Kodwa bese bethi nakhamba isikhathi bese bethi sizoke sihambe senze bese iqembu likaShwi noMtekhala belikhipha iqembu likaShwi noMtekhala mhlambe sithi mhlambe ngo Good Friday bakhiphe uShwi noMtekhala. Ngiyabekisa mhlambe ukuthi bekhipha ngo Good Friday bese uShwi noMtekhala kuzothi mhlambe makushaya mhlambe uAugust bese ke mhlambe eqhamuka uMtekhala yabo. Noma sebakhipha futhi ama-album abo ngabodwa bengahlukana kakhulu mhlambe lo muntu uzokhipha leviki leli omunye ukhipha ngeviki elizayo yabona. Ingapheli le yanto yabo yokukhipha yabona. Sindlule kulapho mfethu siphinde sibheke nje uJanuary uqala ngoba phela sesihambe sesiyasondela la ngoba sibheke mhlambe singafiki khona mhlambe iOll White Akhuzani nyako ndlule ihambe kahle nje kanjalo futhi. Siyabonga kakhulu nokwenza ukuthi ke mhlambe
nayo bekade yandulela umcimbi omkhulu obenqopha umlando la ukhuzani bekade khona elokuzana eganwa ukhuzana ikade belandele bekhala mani kade abantu bekhala bethi hayi Mpompongose usukwenze konke asisakubona okusele kodwa manje yini kanti kushodaphi yabona ngabona uze ube nabantu bezobe ukuthi igama kodwa ke ngibonga ukuthi uMpompongose ube nohlelo yabona mawubheka udwendwe lakhe uyabona ukuthi ubengaxhamazeli yonke into yakhe beyinohlelo ukuthi angijahile mina ukujani kodwa ngiyazi ukuthi masefika isikhathi ngizokwenza lokho futhi nokwenza ukuthi sibone ukuthi sonke isikhathi bathi hawu kaniwe ukhuzani akawayengaganiwe waye kunjani ukhuzani bekanawo umuntu aphisana naye empilweni yakhe kodwa noma bengakamthathi ngokomthetho ngokwesiko kubonakala kwantu somthathile kodwa ubenjani ubenawo ubekhona umuntu vele ephisana naye nazi nengane zikhona ziyavela manje ukuthi ubevele naye nokwenza ukuthi ke manje afake ingcindezi kubaculi kwamaskanda abaningi abakaganwa njengamanje ukuthi imadoda mase kwenze konke kodwa fika la kuthini manje ukuthi umuzi yowamkhulu uvusa kanjani ganwa phela uphumela obala ongalokho udle emahlathini uzobe kunini bayenzile osigwebo lento leyo bagana bayenza umfeza minyaka abaganwa bayenza omguwe abaganwa singeke siphathi yobaba uThokozani Langa vele abantu bavele bathi beduma nje emculweni kodwa bangayishinda ukuthi ukuganwa into yokuqala kumele uyenze uvusa umuzi kababa ekhaya ngoba sibona njengamanje kulentsha ekhona ngoba ukhuzani ngomunye obambe iumbrella abanomthandeni yale generation ekhona manje kumaskandi uma kuzosuka yena eganwe usho ukuthi manje mthandeni eganwa wena Jaiva ziningi eganwa wena Nkosi amagqokama eganwa limit eganwa kanjalo kwehle kuze le generation yabo bomjolisi kanjalo nabo kuthiwa ngihamba isikhathi bazoganwa yabona kodwa nje into enhle leyo nokwenza ukuthi ke makuphela umcimbi kaKhuzani wokuganwa size kuJanuary siye kumthandeni umthandeni summer experience nayo ehambe kahle futhi engicela ukuthi ibe nesasasa elikhulu okokuqala angithi mhlambe akusekho lokuqala iba nenanzana nesasasa kodwa ngicela ukuthi lelo nyaka leli ngicela ukuthi libambu number 1 kahle iyakhula iyakhula asisho nje ikhona improvement ukuthi uyabona ukuthi iyakhula sibonga lapha ya ngoba labahleli bemicimbi abanye abaculi abanabo abaxhasi ngikhuluma ngabantu abafana noGatsheni omzukulu wonke encane abanabo abaxhasi ngicela ukuthi umuntu osanabaxhasi kwamanje uKhuzani yabona All White ngicela ukuthi senabo ngoba nawe ukhumbula oqala nje icala iAll White yayihamba nedrip engenye isinye sponsor ngathi asifake imayini ngapi ilanga lalikhona ukhozi lalikhona nabanye uyabona kodwa laba abanye laba basalindele mhlambe kube nabaxhasi mhlambe abazovela kodwa sibonga ukuthi umcimbi yabo esinjani isaqhubeka ngiloko ngokushela ukuthi ePortland ngifuna ukuveza ePort ukuthi sibonga ubabunala ongumunye omxhasi womcimbi kaMthandeni olokho emile ukuthi umcimbi kaMthandeni ube khona njalo ngoJanuary njengowenhlelo zabo siyakubonga kakhulu lokho kuba ngoba ngabe kunabantu abasakwazi ukuthi bekholele kumuntu futhi benze iqiniso ngoba umcimbi kaMthandeni nje uhamba kahle kanje iphupho elikaMthandeni kodwa iphupho lilodwa angeke ulenze ungekunganabantu abazothi mfowethu iphupho lakho siyalibona futhi sifuna ukulixhasa ukuthi ligcine njani ligcine lifezeke siyakubona konke lokho noma uJanuary sofikile ke manje umcimbi kaMthandeni undlolile hawu nalibhomu uJatha Mfoka Ngobe hey wendoda lapho ke bengifuna singene impela kahle endabeni mfowethu kaJatha uGodo njengamanje eseqhulwini siyababona abantu mfowethu banovo banemibono ehlukene einkundleni zokuxhumana abanye sibabonile uJatha bemthuka bembeka amabala ngaphinde futhi ngambona yena lo emthuka uJatha ebuya exolisa sethuka umcineka manje mfowethu uJatha lapha ya akabekanga izathu ezitheni epagini lakhe uthe nje emva kweminyaka ngisebenza kwimpocuzeko Maskandi Festival sengiyashiya abantu base beyihlaziyela ke uthiniko kwakho ukuhlaziya mfowethu buti oqala siqala sithi uMfoka Ngobe oqala ubesebenza kumpocuzeko njenge silent partner kwakunesizathu salokho yabona nokwenza ukuthi ke mina ngithi mhlawumbe
angisazi isizathu sakhona kodwa ngifuna kubeka umbono wami ngoba ngeke ngisazi isizathu sakhona sesithini. Ngithi umbono wami kokuqala kwakuthi umfowabo umuntu o-involved kumaskandi mayiqala impucuzeko waye-involved kumaskandi too much. Mina nje ngezwe ngithi ukuthi uyingxenye. Wayekade sakaza umaskandi involved too much kumaskandi. Lokho bekuzokwenzani-ke? Bekuzokwenza ukuthi uma ngabe kunabaculi abangaqashekanga, uma kunabaculi abangaphathekanga kahle emcimbini, bese bethuka ubani uTshatha ngoba kuyena umuntu osebenza ngomaskandi kakhulu. Uvo lwami lolo. Bekuzoba lula ukuthi benjani bebhodlela kubani kuTshatha umfowabo bethi hayi vele sibamba ngophondo. Nasemsakazweni siyambona ngoba vele wenza ukuthi nokuthi bese kuba ngathi uTshatha uneyinkinga nabaculi. Ngiqothi isinqumo sokuthi abe yi-silent partner saba sihle kakhulu, uyabona. Nokuhamba isikhathi kwabe kuputshwa ukuthi hayi vele ukhona uyingxenye yakhona futhi nabo bathi yabo ukuthi abantu abaningi sabayi-understand sabayazi uyingxenye yakhona bengakuphiki bangakuphika lokho. Nokwenza kwahamba ke mfethu kwaze kwafika la manje sithi khona impucuzeko iyakhula ngempela isiwumcimbi oyimele ukuthi uyabona ukuthi usiyi-World Cup yomaskandi impucuzeko so kwahamba ke wase ukuthi siyabona ukuthi ngempela hayi noma sekuthiwa na umcimbi uyenzeka impucuzeko uTshatha siyawubona opromoter lapha kuma-page akhe opromoter nokuhambe naye uTshatha waba nawakhe umcimbi othi ngqo othi uTshatha straight ke manje wena eqala nje enzowakha kukusolisanga nokuthi khona ukushaya amanzi. Cha mina akungisolisanga, mina ngithi kwakumele uTshatha ukuthi igama lakhe elikhulise eyimele ebe uTshatha ngoba uTshatha igama lakhe maskandi likhulu kakhulu. Liyafana noNgizo ngoba uNgizo nje bekuthiwa nje uhlanya. Bekuzoba into enhle kakhulu bekuthiwa uNgizo kunento ethi Ngizwe Maskandi Festival. Uyakudeserve igama la Ngizwe liyakudeserve lokho. NoTshatha kabe noTshatha igama lakhe ngqo belideserve ukuthi kube nento ethi Tshatha Maskandi Music Festival. Bekudeserve lokho despite ukuthi une partnership nani nempucuzeko kodwa bekukudinga lokho. Mina zange ngisolisa, mina ngathi yinto enhle ngoba uTshatha igama lakhe uyayidinga into ezothi Tshatha ukodwa ngqo entweni zomaskandi. Nokwenza ukuthi ke nasibona manje esememezela ukuthi cha uyahoxisa. Angifuni ukubeka umuntu amabala ngithi mhlawumbe nanka uyazi ebhizinisini ukuthi izinto azihambi kahle noma umsebenzi niwenze ebhizinisini abantu bobona ukuthi ibhizinisi liyaphumelela nalo liyakhula kodwa abazazi ingqinamba elibhekana nazo ngemuva kuze kufike la kuthina ibhizinisi liyaphumelela. Ziningi izinto ezenzeka ngemuva kwebhizinisi malenziwa until lize liphumelela. Lithi lifika kubantu liphumelela kodwa okusokwenziwe ngemuva kuningi okunye abantu basacrifice, abanye bazafaka imali zabo ngempela ezingeke zibe nokubuya benzela ukuthi ibusiness le noma lo mbono esinawo uphumelele. So okwenzeka behind the scene ngokuhlela impucuzeko nabaphathi bakhona asikwazi kodwa uma ngabe kuphoqa ukuthi uTshatha ugodwa aze aphume ahlehle, mina ngizothi uma akubona kulungile lokho for yena ngoba as a person uyayidinga ipeace, awukwazi ukusebenza endaweni la ubona khona ukuthi awusakhululekile, uyayibona. Uma yena uTshatha anethezekile ngesinqumo leso, mina ngithi kulungile mfangobe akakwenza lokho umfangobe akayimele ngoba ephuma nje into engijabulisa mfethu ephuma kumpucuzeko akaphumi njengomuntu othi anginala ngizoshona khona, uyabona. Usenento yakhe ethi uTshatha ene abantu ngazi bazomeseka, yabo. Usenento yakhe ethi uTshatha ayimele. Awufani nomuntu ozothi hey ngiyaphuma sengizodlana sengizoshona phi anginathi isinkwa ngoba ngiyalaba ngikhipha ngendluzula bayangidudula abasangiphathi kahle sikangiphoqotha ngenzeni ngiphume kodwa ngoba ngiphuma ngizoshona phi. uTshatha umuntu oyimele uzokwazi ukuthi asuke from la ekhona manje aqhubeke futhi sengambona futhi enza eminye imicimbi ngoba ubona nje umama lo uanti enomcimbi wakhe manje uZimdola. Ngiyakho ngithi mina kuselephi ukuthi umuntu ofana noNgizwe Mchunu abe nomcimbi wakhe othi Ngizwe. Ngithi bafethu ake nginqanqe nje mfethu ngithi kibo bonke abantu eSouth Africa abahlele imicimbi abasakhona vele abasakhona endimeni izikhulu zomasipala, izikhulu zamabhizinisi athize. UNgizwe Mchunu ngqo yena noma ngithi Ngizwe online ngokusobhale ujwele kanjalo lapha ya uNgizwe online. Siyacela bafethu ukuthi nanku umbono uNgizwe akake abe nomcimbi wakhe
kube khona yonke ibe khona minyaka yonke futhi imicimbi yakhe ibe khona minyaka wonke ngoba nje ake wawenza manga esaphuma ekhosini ethi uyasazi isimo sami kodwa ake kube nabantu abazothi ngizwe igama lakho malingafi so sebenzela kangaka usebenzela kangaka umculo wesintu umele kangaka ngoba nje usupresident wesizwe amabhinqa ayikube nento manje esithi nanku umcimbi ozothi ngizwe Maskandi music yabo bese kuba nabahleli nezikhulu 80s zimxhase ungizwe noma kule mcimbi wakhe noma koqala mhlambe ukusuka lapho ke phambili usuzokwazi ukubalansisa naye ubuye ube khona kwesibili kodwa oqala nje siyanqa kakhulu ukuthi kube nabantu izikhulu 80s zimxhase ungizwe abe nomcimbi wakhe sazi ukuthi nomcimbi kabani kaChatha uGodo nomcimbi kaMamZimiphi kunomcimbi kabani kaNyuza Mchunu kunemcimbi kabani une World Cup eMaskandi okuyimpucuze koMaskandi Festival then ke sekune All White ngoba ngicathi All White nayo eminye imicimbi ezoteka offer ku industry yoMaskandi ulandele impucuzeko ngoba ikupana zakho ayibose kuyajampisa ingaqala ukujampisa kuloko khona uminyaka yake yajampisa futhi yangaba khona kanti ngicauthi ikupana zakho kwakumcimbi wesibili emva kwempucuzeko lomkhulu nokubona manje ngathi so uyehlanyana ngicauthi owakhuzani iAll White ngicauthi izolandela emva kwempucuzeko uma ngabe futhi ingathathanga yaba ku-number 1 ngokuhamba kwesikhathi ukhona umbuso wamaciko ungawujama umbuso wamaciko ukhona umbuso wamaciko umbuso wamaciko mhlawumbe sizothi ngoba umbuso wamaciko mhlambe idumela in terms of mina ngikhathazeka ngendlela imarketing yawo imarketing yawo ayikangichazi indlela abahleli bakhona beyomarketa ngakhona umcimbi onegama osowazi wakho ukuthi every time uba khona kodwa in terms of marketing umcimbi angajabuli ngendlela umarketwa ngakhona bengizothi mhlambe lapha kuke wangcoke ne uke lapha yana nabo abantu asebenzana nabo abeke mhlambe beyinyuse indlela bewumarketa ngakhona umcimbi lesikhathi abawubeka ngaso isikhathi awubeka ngaso ikhathi zingafuni ukulashana kakhulu awuyabona uba October lezi yayikhathi kusuke kuyibo umpucuzeko kuwonke makazwe lonke ngapha kuzoba yiwo umbuso wamaciko kusuke nje impucuzeko akake ibuye nje ibe ngoJune impucuzeko ihlala nje 2 weeks akayibuye nje ibe ngoJune mayiledi ibe ngoJuly ingaphumi lenyanga ezimbili lezo uyabona ebese emva kompucuzeko ubuye umbuso wamaciko mhlawumbe ngoAugust ebese kuzoba ingoma kazo lonke iba ngoSeptember ne yele ingoma kazo lonke athi iba ngabo 24 September around le card lezo September noma ingakahleleki naye ekahleleki kahle straight futhi mhlambe kungenzeka kuhambe kwesikhathi sigcine singayiboni ngoba into zakhona angiyiboni kahle ingoma kazo lonke ingoma kazo lonke kuzobe ibonile yakuloko ihambe yabatumula abaculi yabakhipha angithi ke manje asibuye la ekutheni ingoma kazo lonke ekabani uba wehlelayo phela isafika yayi nomfo okaMapholoba yena uGay ebambisene naye uXolani kwaMcineka lahamba laqhabuka ifindo le kodwa ingathi yayi umbono kaMcineka ngeke ngazi okay asithi asinaqiniso ngempela kodwa ngathi yayi umbono kaMcineka then uGay wayeseza nombono ukuthi ngoba la lento yenza ukuze lento ibe nesasasa ake sifake ini uMaskandi kwasho ukuthi ibudget iyabashaya ukuthi kufuna bakhokhele uMaskandi uGay wasethi mine on my pocket mhlambe nangabaxhasa abazobe khona sizozama Master Agriculture ukuthi akwazi ukugenelela ukuthi sikwazi ukukhokhela abaculi nama pocket nami ngizozama ukwenza lokho ukuthi le ngoma kazo lonke ibe nesasasa nokuhambe kwenzeka ngendlela benzeka ngayo ngoba ubona sometimes abaculi bekhala ngama-payments eza late eza after 2 months after a month ama-payments ngenxa agriculture ukhokha late angithi nokwenza ukuthi ke manje kube nento nenhlese ekhona phakathi kwakhe bobo umcineka noGay okwenza ukuthi uGay uthe mehlehla ngoba ubona nje kungabe khona kwabaculi boMaskandi ukuhlehla kukaGay umehla uGay lapha emcimbini uhlehla nombono wakhe umcineka manje sokuba nzima ukuthi ekwazi ukuthi abaculi boMaskandi ebafake ebabhadale ngoba naye urelaya ukuthi ifuna athola ama-sponsor mhlawumbe agriculture exhasa ukuze baculi boMaskandi bengene lokwenza ukuthi ke mfethu ngithi mina
uyabona umbono ngokucala ukuthi akube lo mcimbi awuphathe ingoma yasemakhaya kwasekuqaleni nje kube wema lapho awuzoba right kakhulu. Hayi mfowethu siyakuzwa mfowethu ukuhlaziya kwakho kuhle kakhulu nathi lento esiyikhulumayo iwumbono wethu akuliwa namuntu nomuntu nombono wakhe emakhaya engawuveza la awuveza khona nathi kuma comment ungasibhalela ukuthi wena wazi kanjani noma ucabanga kanjani. Siyacela futhi nisubscribe bakwethu siyabonga futhi ukuthi channel niyayikhulisa bakithi ukwethembeka niyakwenza kakhulu. Siyathembisa nje nathi ukuthi sohlala sinenzela imisebenzi ngoba sinifakela nje ama-video ekhona. Siyacela niwalandele ama-video ethu ama-promo abaculi kanti uma umculi futhi ufuna sikufakele i-promo yakho uyasinika kwamanje nje umculi masimfakela i-promo la ekhaya simfakela mahala akakhokhi ngisho isenti uyasisendela enambeni yethu kwa WhatsApp ikhona lapha ku description ithole khona. Siyabonga mfowethu njengamanje ngoba uqalile unyaka bazokhipha abaculi mfowethu kuya kubhuda ngifuna mfowethu uyiqale kulento yamasingili nama EPs babonela abanye bagcine ngama-single makuza kuDisemba. So ithini into yakho ngokukhipha kwabaculi ama-single kanjalo nama EP kuya kuma-album and bekhiphe kabili or kathathu ngonyaka kuthini ukuphawula kwakho lapho? Mfakabiyela ake sibheke indaba yabaculi. Okokuqala nje mhlawumbe abaculi kumele ba-understand indaba ye-online. Yebo okokuqala ake sinje abaculi bafike kutheni i-online idayisa kanjani. Ikuphi different between umehluko phakathi kwe-CD ne-online umehluko uthini yabona le nto ukuthi sehla ngobani yabona iyayishuma kudala ukuthi ngoDisemba kuthiwa sehla ngobani sobe ngohlangela obani into le iphelile le ayiphelile abaculi baku-understand ukuthi le nto leyo ayisekho yabona usungamane nje uyifake wona uthi sihla ngobani kodwa kahle hle nje ayisabasebenzela abaculi kahle ngenxa yani ka-online. Sekushela ukuthi ke ngifuna ukuthi siqale la ekutheni abaculi abayiyeke lento ukuthi bafuna ukukhipha bonke ngoDisemba ngoNovember ngoOctober bonke endaweni eyodwa ngoba lento leyo isho ukuthi kithi thina abalandeli bomculo basaphethele yanqondo ukuthi sehla ngobani. Yebo abake nje bayiyeke lento leyo ngoba ilimaza business yabona abaka bayiyeke ngoba le yanqondo leyo ukuthi sehla ngobani iyona lento yalimaza abaculi abaningi yokuthi bagijimise udumo ndani ukudayisa iyabenza ukuthi bagijimise udumo ndani ukudayisa ngoba le nto yabo yebenzani benza ukuthi bedume yes ngengoma ethize kodwa bengadayisi ngoba bekusuke kuyisikhathi sokuthi wonke umuntu ukhiphile abantu befuna ukuthenga ngoba ngomunyaka ngabona umuntu enza izibalo ethi ngiyafuna ukuthenga ama-album abaculi bonke laba abakhona kodwa kungibiza ukuthi ngifuna ngibe na 550 580 nangifuna ukuthenga ama-album abaculi abawu6 abakhipha ngoDisemba engibathandayo boyi6 yabona. So imali engaka ngenyanga eyodwa uzothathaphi manje abaculi ngike mina abeke bekhiphe kanje ke manje yabona nje ngonyaka odlule onjoka bakhiphi yabona umthandi nayakhipha album nabanye abakhipha ama-album kodwa futhi ake sibheke ukuthi ingabe manje i-album iyasiza yini ukukhipha album noma akusizi na. One, i-album iyasiza idependa ngegama lomculi. Igama lomculi ukuthi umculi igama lakhe lingakanani kubantu isikhathi leso lo muntu loyo usengayikhipha i-album izomsebenzela ngikhuluma ngabantu abafana nabo omzukulu yabo ngikhuluma ngabantu abafana nabo osemaqhokama igama labo liselihle kubantu yabo uma bekhipha i-album abantu ingoma zabo sayigijimisa bazilayele zonke uyazibona bese kuba nabaculi abathize omele ukuthi beme kancane endabeni zani zama-album kumele bakhiphe ini ama-single ngoba lento ngifuna ukuyihlukanisa angifuni ukuthi ngithi ba-right ukuthi bakhiphe ama-album hayi abakhipha ama-single bakhona abantu ukuthi ama-single ngeke basebenzele yabo khona abantu abazosebenzela i-album why sithi bazosebenzela i-album sisho ukuthi manje i-single uma uyikhipha wena izokunika ama-views amaningi ingoma eyodwa yabona ngoba ingoma yakho i1 uma ushaya ingoma emnanje yaba isingile owashaya ingoma ezo3 zokunika ama-numbers amahle amaningi ozokwazi ukuthi udayise ngalama album lawo emva kwesikhathi emva 3-4 months ukhipha enye EP futhi. Kodwa umuntu okhipha album umzukulu ukhipha album i-album yakho each and every song
emva kwenyanga eziwu4 eziwu3 ishaya million ingoma eziwu12 zonke zina million udayisile umnandi yabo le isakusebenzela wena mzukulu gxila kiyo indaba yokudayisa yokukhipha ini ama album wena menzi gxila kindaba yama album yabo kodwa wena njoko khipha masingile yeke le album gxila kumasingile wena mthandeni igama lakho liselihle kubantu usangayikhipha album kodwa mawuthi uyabheka amasingile asamsebenzela nawo yabona asamsebenzela kakhulu amasingile kodwa futhi igama lakhe lihle usengayikhipha ini ialbum kodwa amasingile abonakala esamsebenzela ngoba umuntu yakhona khipha isingile eyi1 imdumisa yabo akike ngayo yabo ngoba ngikhuluma ngonkeshemba manje ukhipha ingoma yakhe le eyi1 akhiphe leya indlela idume ngakhona idayisa ngakhona yabona ukube kuthiwa abaculi abahleli bemcimbi baqasha abaculi according to ingoma ukuthi umuntu unengoma engakanani isikhathi leso ngabe onkeshemba abapheli emcimbini ngoba unengoma ethandwa abantu isikhathi leso khipha isingili mangabe usesenjalo uma ngabe igama lakho liselihle kahle ufana nokhuzane khipha ialbum yabona bese sithi manje uMafikizolo yabona Mafikizolo mfowethu usengumafikizolo ngiyacabanga ukuthi asivale ngaye asivale ngaye mfowethu kuze uzofika ekuthenini ehlukanisa unyaka umfana siyambongela umfana Mafikizolo ngicabanga ukuthi nawungabheka ngonyaka odlule ukhipha kwazoba kabili uyabona angulento engisho ukuthi uMafikizolo wenzeni uyifundile indaba ka-online uthi okay yazini angikhiphe ingoma ezo2 3 zidayise ngenze imali ngibotho sengidayisile bese ngiyabuya emva kwenyanga eze3 4 ngikhipha ezinye futhi ingoma hayi album yonke ngikhiphe nje few yengoma engazi zofika sengidayisele online yabona nokwenza ukuthi ke waza kule ngoma zakhe zesibili ayikhiphako kwaqhamuka ingoma ethi uyoncinga unyoko nokuyingoma ethe iphuma nje mfethu mina ngayizwa first day ngayizwa asayidlala mhlambe ngiyibona eyakuDandi July ngoba iphuma isikhathi seDandi July eyaDandi July ngayizwa beyidlala lapha yana nokwenza ukuthi nangiyibheka ngathi le ngoma izoba yihit ayikaphumi lapho just uyayidlala nje uyayiperform ithe mayiphuma ngizwa sound yami ngasho first day ngizwa ngathi le ngoma izonqona unyaka ngeke nama ngathi le ngoma izonqona unyaka bathi hayi ngathi le ngoma le izonqona unyaka yabona ine creativity yabona mawuzoyizwa ine creativity inendlela akasebenzisanga just ama instrument ube ne creativity phakathi ne instrument ekhala lapho oyizwa ukuthi ishaya izandla akusiye ukuthi instrument straight mara uyenze ngezandla zakhe lento leyikhomba yini icreativity kuye eze artist Mafikizolo nokwenza ukuthi ke vele njengoba ngishilo yahamba yenzani yanqama unyaka siyambongela kakhulu nabantu bamenza iqiniso ngoba angicabanga ukuthi khona ingoma eyihit njengale ngoma le engene kubantu njengale ngoma le yabona ingoma ngabe izodlala abantu kungabi namuntu oyidawuthako noma ukuyiphi genre nabo uyikwaito abalandeli nabeculi bavumelana bonke yabo masikani bonke bavumela bathi nansi ingoma ezinqama unyaka noma ucula amapiano kodwa mawuzwa ukuthi nayi ingoma eyonyoko nawe uyabona nje inoma sekuthiwa kodwa le ngoma le kubantu ingenile bangayingabaza futhi ngempela yanqama unyaka uMafikizolo ngeviki ezayo uzobe lapha ya okhosini ayolanda imoto yakhe ngiyafisa ngathi umthandeni naye angaya neyakhe igushi ayomphelezela njengomuntu okade ngonyaka ondlule enqama unyaka wathale uyena wathole Paul naye uzolithola kuMafikizolo kuloko into enhle leyo baculi bakithi mangabe kunezinto abaziwina ngoba unyaka uGatsheni unemoto ayiwina kulokuzana ikhumbi ayiwina lapha ya kuzimiphi yabona ngonyaka ondlule yabuya wina ubani ulimit kodwa mfowethu kuloko okuhlukanisa unyaka siyabonga ukuthi sekunomkomelo obonakalayo otholakalayo ngoba yayingachazi le bahlukanisa unyaka gcine bengatholi lutho uyayibona cha mfowethu ngicauthi ake siva lapho namhlanje sibonga kakhulu Mafikizolo ngicauthi ungomunye naye osalungisela ingoma ngoba akakhipha i-album ungomunye osalungisa i-album ngazo uzobeka i-album noma uzobeka ingoma futhi kodwa mina bengizothi akabuye nge-EP ngengoma ezo6 noma ezo5 naloko uzobe kumsebenzela indaba ye-album ayiyekele okwamanje ngendlela adayisa ngakhona udayisa kahle kakhulu abukele emakhaya Red Dog Entertainment sitholakala lapha ya kuzophuma lapha ku YouTube uma ufuna ama video lawo uzowathola khona lapha ya ku Red Dog Entertainment ku YouTube sehlaziyo uMaskandi ngolimi lasekhaya nesithokoze lafethu nesubscribe nilike nifaka ama comments